Umndeni usemanzini emva kokudlula emhlabeni kwendodana yawo u-Excellent Mlangeni. Umndeni uthi batshele ngokushona kwakhe emva kwamahora eshonile ngale kokuthi isikole siqale ngemizuzu eyi-15 kubo. Nendodakazi yawo ifunda khona kule nyuvesi, manje umndeni ufuna izimpendulo. University ifuna ngabe isifonele early. Yathi buyani nibone umntwana wenu nanguwile la. Kuthi kufika ama-ambulance sesilapha ngoba 15 minutes drive. Usuke wayi-drive uye lapha. Kodwa university itendele yona ngaphandle kwethu. Umndeni uthi kubizwe imoto yasemakhazeni ngaphambi kokuthi waziswe. What were they hiding? Because they wanted to take my child without me seeing him. Inyuvesi iyaziphikisa lezi nsolo, ithi ushone ngehora lesi-8 kusihlwa emva kokuthi abafundi kanye nezisebenzi zezimo eziphuthumayo bezame ukumhlenga. Sathola ireport ukuthi umntwana ucollapse around 7 o'clock. Between that time kunomunye umstudent wambona ma collapse and then wa reporta ku staff member se university. Kusukela lapho i-staff member se-university safonela ama-paramedics, bathatha isikhathi kancane, bafike around ngabo 7:30. Between 7:30 na just before 8 o'clock bebazama ukumsiza, but unfortunately around just before 8 basitshela ukuthi umntwana ushonile. Umlangeni uchazwe njengomfundi obehlakaniphile kakhulu. Bekulindele ukuthi abhale iphepha lokugcina ngesonto elizayo.